Vele nqanga. Sengikhathele ungabi lutho. Sengikhathele kuba umfana nje weinkomo. Ufuna ukuba utho. Khona le ntombazane engiyibonile. Ngizwa sengathi iyona ezongenza ngibutho. Cela ungiphe isibindi. Sengikhathele kuba umfana nje weinkomo. Ufuna ukuba utho. Khona le ntombazane engiyibonile. Ngizwa sengathi iyona ezongenza ngibutho. Cela ungiphe isibindi sokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Cela nayo uyiphi ubuhlakani bokuthi ngibone ngingaphezulu nje komfana weinkomo. Wena ngitokutanda uzala abantu zebantu nakontombi yaqoma nogatsha zikhona kuyibo nento wawutando selivuda mangqangqashe ngaphakathi ezibilini zami nkosazana sengishiya iqobo lomlilo otando sovuda uphangana ngaphakathi enhlizweni yami nkosazana. Senyahamba mubopalele kaya senyahamba mubopalele kaya senyahamba. Ntombi leli sojana ke ngilishebene noloksa bazalo mama phuma la ngasikode ungixolele wenkosazana nami ngangizenzi ngidadwa umsinga wotando nkosazana ngenziwa uthando selivuda mangqamnqeshe ngaphakathi ezibilini zami kuhle komlilo wothatha sengishiya iqoba lomlilo wothando nkosazana sovuda uphangihanga ngaphakathi nkosazana bengifisa ukukubikela nje ngosizi lwami nkosazana ngivumele ngikuchazele ngomzwangedwa ongidla mihla amalanga ezibilini nkosazana sengifisa nje mina nanokuthi ke ngingene enhlizweni yakho nkosazana ngithi she ngihlale kuyinguna phakade nkosazana ngize ngifise nkosazana nanokuthi nje ngibe umoya ungiphefumule ezibilini zakho ze ngiyiguqule nkosazana inhliziyo yakhe emnene awu ungixolele wenkosazana inkinga ngisuke ngishawo wena mase ngibona uvalo sengisho ukuthi phela nkosazana ngishawa uvalo uma ngibona wena. Hayi shekani mbali wenkosazana phuma la ngasikode bengicela ungivumele lapha ngicela nje ukukweshela njengeshimane nkosazana ngike ngikuthinte nje isandla nkosazana bengicela nkosazana ke nje ngikubamba isandla nkosazana phuma la ngasikode ngivumele nkosazana phuma la ngasikode. Thembi kuphi? Spha kwenzenjani? Thembi Hlala la ngiyabuya ngithola usizo. Cha ungahambi Thembi. Hayi bangicela udinga usizo nje. Hayibo Thembi usangibona? Kanti ukuphi mina? Mana Thembi khona umuntu engimbonayo umama omdala ugqoke isikhafu esorange uthi ukhumbula ununuza. Angazi kwenzakalani ukhuluma into eziningi uthi igama lakho uMadludlu. Ayibo Spha ugogo wami nje loyo isikhafu esorange. Spha ukwazi ukukhuluma nabantu sebashona? Cha angazi nami Thembi usikwenze njani. Uyena impela ugogo wami loyo kade ashona eminyakeni eyadlula futhi wena yedwa umuntu engibiza ngonunuza. Mana kuseyakhuluma futhi. Uthini? Uthi wena uthi kufanele umamukele lo mama wamukele nezimfundiso zakhe ukuze uzokwazi ukufundisa. Usho ukuthi stepmother sami sona sizathu lo suthi ngawuthola umsebenzi njengothisha. Uthi kufanele ukuthi ufundiseke ukuze nawe uzokwazi ukufundisa. Auntie nawe malume khona into eyisimanga yenzeke namhlanje. Yini kwenzekeni? Ziphi inkomo zami? Inkomo ikhona malume khuleka ikhona inkomo. Niyazi ukuthi indodana yami inesipho esisimanga kanjani ukwazi ukukhuluma nabantu sebashona. Hayibo. Spha. Ngabe kuyiqiniso lokho? Qiniso auntie ngikhulume nogogo wakhe ugogo wakhe ubekhuluma kumina eqwashisa uThembi ngendlela yakhe yempilo bengingeve kumangaza. Ntombazane yami kuzofanele uhambe manje. Kodwa malume bengithi mina nje nawe Thula wena. Abebevakashelwe batholwe ukuthi bayayithobela imibandela yabo yoshwele. We found that Spha. Umsangano wando wenzayo. Ungenwe yini ubuso moya amadimoni namanje? Lalela ke Spha. Akobe intombi yakho lena ayizukuhamba ikhuluma ngathi la. Ngoba sizophenduka inhlekisa la ekhaya. Umuzi wangu la ekhaya uzophenduka inhlekisa la endaweni. Futhi ngibone ukuthi lezi inkomo isazothengwa. Ngenxa lobuthakathi bakho.
Spha. Ngabe kuyiqiniso yini? Iqiniso anti, ngikhulumile nogogo wakhe, ugogo wakhe lo washona. Uyenza kanjani kodwa Spha lento? Uyazi ukuthi abantu bala endaweni mangabe bengathola ngalento le ngaba basisupport ibhizinisini lethu. Kodwa anti nje lento singayenza ibe umsebenzi anti. Ngingashintsha impilo zabantu anti, ngize ngifake isinkwa nje nami la ekhaya. Ngeke bayibone kanjalo bona. Bazobona njengokuthi siyathakatha la ekhaya. Uyayifuna leyo nto? Ngicela ningamlimazi bandla umfana wami. Usamncane. Spha, kumele bahambe labantu. Cha anti, ini ungaboni ukuthi cha anti abangahambi. Ithuba lami lelani lokuthi ngibone ukuthi lento ngiyakwazi. Cha anti, ithuba lokuthi ngibone ukuthi ngiyakwazi ukuyenza noma cha yini. Inobungozi nje. Abukho ubungozi kulento anti. Angithi ekuqaleni besaba ukuthi abantu bazongibheka kabi. Kuyacaca-ke akwenzeki lokho anti. Antini ungaboni kodwa ukuthi ithuba lami leli. Ithuba lokuthi anti ngibone ukuthi ngingaba yini into engaphezulu nje komfana wenkomo. Kulungileke. Ngiyaxolisa kakhulu yazi angitholi lutho angazi mina kwenze njani. Angitholi nje lutho. Sengivuye kangaka. Uyazi ngivuye ngo-4. Ngiyaxolisa kodwa ngitholi lutho. Kumele ngabe ngazile. Cha mana phansi sacela uhlale phansi ngicela siphinde sizame sizoze siyithola. Cela nje siphinde sizame. Mfana. Sawubona mfana. Sawubona. Sawubona mfana. Sawubona. Sawubona mfana. Sawubona. Ubani igama lakho mfana? Usikhumbuzo. Uthi uyasiqhenya ngawe kakhulu. Mfana wami, ngitshela sengimkhumbule. Usiyakhuluma-ke manje. Uthini? Uthini? Uthi isikhathi sakho sesifikile namaphupho akho asezoqhakaza. Usabe kulula kangaka. Inkinga umndeni wami. Uthi kufanele ufunde ukuzimela. Uthi uwe kuphela onamandla okuguqula impilo yakho. Abaphansi banawe futhi bakubusisile. Ngiyabonga mfana wami. Ngiyabonga kakhulu. Bengazi ukuthi unesiphiwo. Ngiyabonga. Ndiyekele ngiyabonga. Kwenze njani? Abantu abangaka la ekhaya bafunani? Siyachaza baba. Yini ungayichaza? Ngithatha ikhala baba lenza ikhala emoyeni namadimoni. Hayi akusiwona amadimoni lawa Wena malume. thula ikho into engizoyikhuluma nawe. Hayi malume sengiyazi mina ukuthi ngaphezulu nje kokuba umfana weinkomo. Yabo manje malume ngizoyibambela izinto mathupha. Ngifuna ukunakekela umndeni wami. Wena sikhatsini manje. Njoba namanje inkomo engaphumile fanele inkomo ngabe iphumele zibuye inhlazantshe njengamanje. Awukayikhiphi inkomo njengamanje. Ukube kuthwala omuzi wona uyinhloko leli ekhaya. Mawucaba ngabe saphila ngabe kade safa nalezi inkomo ngabe kade safa. Wena fanele kuphumela amadimoni agcelela ekhanda lakho. Hambani futhi nini?
Hamba msebenzi. Spha. Angishongo ukuthi lezi nkomo izolahleka ngalento yenzayo. Angishongo ngalo msangano wenzayo. Hey, Hayi bo baba, ayike. Andikhona yini ingane engawenza amaphutha? hey, ngifuna ukwenzani? Akezwa lo. Kahle. Awuzwa la mfana ngitsheni kuwe manje. Mongane. Yena nkosikazi. Hey wena. Hey, ngifuna Mongane. Hey. hamba usinda wena. Hawu. Kumede. Umfana Lesipho madoda akubona lona. Hayi cha umuntu omdala mina nje ngumfana weenkomo umuntu omdala. Aha. Uwempela lo. Hawu mfana. Uyazi ukuthi wena ulethelwe uNkulunkulu namhlanje. Ngakilindele losuku ufana. Ngifuna usizo lwakho lapha. Umuntu omdala ungixolele ngeke ngize ngikwazi ukukusiza umuntu omdala. Hayi kanti mfana. Imali ukuthi ayikho kwamanje. Kodwa ngizothi nje mase ngiholile impesheni yami bese ngikukhokhela. Umuntu omdala ngokukhulu ukuhlonipha kodwa imali yakhe angiyidingi umuntu omdala. Usho ukuthini manje? Usho ukuthi angekwazi nje ukusiza ikhehla. Yebo umuntu omdala ngisayenzi mina le nto ngisasiza abantu angisahloli manje. Nodana. Ngabe indaba wenze njani? Umali wakho. Hayi man. Fano. Lalela. Uyazi ukuthi akona wonke umuntu oyasiqonda lesi sipho naso. La fano. Impilo enjalo. Okwesinye isikhathi uyazi ukuthi kumele ulandele inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho imikhuluma nje uyilandele mfana. Ngifisa ukuthi ngabe nami into engayenza leyo. Hawu. Uchaza ukuthini umuntu omdala? Hayi phela mfana. Ngalahlekelwa umndeni wami. Sukela kudala nje. Unkosikazi wami washona ngisasebenza le kwaNto ngashaduma. Hayi, kwathi ngithi ngifuna ukuyombona. Ubasi wami azangivumela phela ngoba ngangisebenza. Kodwa umuntu omdala ubasi wakho sengazenza into ebuhlungu kangaka. Phela uyazi mfana ukuthi ngezikhathi zobandlululo labelungu laba babenza noma yini into abayifunayo bathi. Kodwa umuntu omdala wawungayimeli ingane umuntu omdala umtshele ukuthi udinga ukuthatha izinsukwana ukwazi ukuthi uye ekhaya. Ngoke mfana. Uyabona lento obhekane nayo. Iyona into kumele usukumele leyo mfana ubhekane nomalume wakho. Mina mfana kuhlukile nokwakho. Mina mfana ungangigwala. Ngangisaba ukuthi ngizothi mengihamba ngiphele umsebenzi izingane zami zilambe. Wena mfana uyazi ukuthi kumele ubhekane nomalume wakho ukhulume naye. Mina kwakunzima. Umuntu omdala yazi indaba yakhe ngiphatha kabi angazi nokuthi ngithini mina umuntu omdala. Hayi mfana. Hayi. Ngani mfana. Hayi umthwalo wami lo akusona wakho. Wena into engifuna ukuthi ungenzele yona mfana ukuthi cela ukuthi ungixhumanise nonkosikazi wami. Ngikholwa ukuthi yena ungangixhumanisa lamadoda nami. Ngiyacela mfana. Bophengu. Bongcoloze. Ngivezeleni, zivezeni. Awuzivezeni phela.
Spha, ubalile ikhehla likufida ushef. Yazi malume kucaswe kangakanani ngalento yenzayo? Anti lelo khehla umkhulu wami. Ini? Ima anti ngichazele kahle. Umkhulu uBhengu weza kumina ethi ucela ngimsize, ethi ucela ngimhlolele. Ngamhlolela ke anti enhloleni zakhe wavela ukuthi indodana yakhe le encane yabulala indodana yakhe endala ngoba ifuna ukuthi ithathe umnotho wasemndenini. Injalo lento anti. Kuyacaca manje. Awusho ke wena unesiqiniseko salento eshoyo? Ngaso anti inhlolo zami ayikazi zishaya eceleni nakanye anti. Spha. Unabo umfakazi balento? Mana kancane anti. Uzomvusa. Umkhulu uBhengu uthi washiyela indodana yakhe le ndala iwashi. Yabo okuyiwashi lokho okufana nasephaketheni. Akanalo nje iwashi elifaka ephaketheni. Hawu anti ukuba ube nalo kube ngatshela bonke nabantu ethi ningibona nje mina nginewasha ngayenza leyo nto. Cha kona kodwa Yebo anti ngiqinisile. Uyabo into ekufanele siyenze mina nawe anti ukuthi kufanele silithole leli washi. Ay kulungileke Spha. Oza. Hawu. Hawu. Yazi uzongenisa enkingeni ungeqise ekhaya. Hayi bo mina bengizokwenza njani ngaphela ngikukhumbule kakhulu manje. Uma uzobona nje uzakikho. Hayi ngeke. Hawu ikusasa malingafiki bese ngenze njani mina? Hayi ngeke. Yazi kabanda nje futhi nalana. Khululeka. Ngicela ukusenze nje. Hlala la ngizoyilungisa indaba yamakhaza. Hlala la. Ngicela nje ukuyilungisa manje indaba yamakhaza ngokusheshsha. Sidlala amakhaza la. Hawu, esidlala amakhaza. Njani ke manje? Ngiyabonga. Masicula. Uvucula kahle. Hayi sidlala ngawo. Yazweni nje kufanele ubeluvele ngiculi. Hayi. Yazi sicule sobabili. Hawu nangoka. Nabahle sicule sobabili. Uyazi nje mina ukuthi angikwazi ukucula. Cha. Yabo nje leli phimbo lakho nje ngiyalizwa ukuthi limcodi. Bayo le into ephimbayo. Woza. Ngizokulandela. Ayise la sicule. Ya wedaliwa. Okay. Wedaliwa. Wena sweet. Nakho nje. Udlala ngami wena. Okay ke woza ke. Okay. Wedaliwa. Wena sweetie wami. Ngithanda wena wedanje. Ngifuna nokukushada yo. Mangenzeka khona kusasa lo. Khona kusasa lo. Spha, woza. Uqinisile. Hayi bo, andisho lutho ngizolile niwasha. Tholile. Hey, Lona belifihla isisile. ngempela. Ukuthi nje phela anginaso isiqiniseko. Ngazile anti ngazile. Manje anti sokwenza njani ke sikhuluma nini naye? Hayi, wena hamba yolanda uBhengu. Uzothi uma ufika naye la ekhaya, sobe sesiyakhuluma ke. Hamba. Thuma. Ubani lo? Kwenzakalani? uBhengu, umkhulu wami, shuthi ubaba wakho. Mleni wami ubaba.
wahamba wayeGoli akaphindanga wabuya. Hayi bongane yimina lo mfana sengibuyile manje. Ngiyazi ukuthi isikhathi isikade mfana ngihambile kodwa hayi ngibuyile mfana. Bongane. Hey, awungikhiphele umthetho wakhe hlala nje. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Bongane yimina uyihlo lo. Ngithe phuma. Hayi koti. Spha. Kulungile. Ngizonibona. Mfana. Kodwa uyazi ukuthi ukuba undodana usakhona ngabe usangomba. Ungazongitshela ngondodana neso. Ungazongitshela ngondodana. Yena lo mgibeza amakhanda ethu. Bongane. Wenze njani? Uhlupheka sishala amacala asingawazi sishala ngenxa yondodana. Hawu Nkosi. Bongane hlehle umbulaka. Hawu nje lona. Hey thula wena. Ake mbobami lo. Mfana wami. Bongane. Bashame eGoli. Bongane mfana wami ayikho into oyicabangayo mfana. Wena nganginithanda ngendlela efanayo nondodana. Uma ngabe usithanda sobabili, washelela ngasikhathi uhamba eGoli. Mfana wami yayingekho into engayenza nami. Sasingena lutho mfana. Sihlupeka. Ungumqambe manga. Nakho-ke ngasho ngasikhona iwash buka. Yini le? Nali iwash nanti. Yakhumbula lokho? Hawu, iwashi lami nje leli. Leli washo wanikeza inkosana yakho ndodana. Ilona impela. Anothi uyakhumbula ukuthi wanikeza undodana. Ngoba kuyinkosana yakho isethenjwa sakhe esikhulu. Bongane mfana wami lalela. Uyazi ukuthi wona nondodana nani abafana bami ngingithanda ngendlela efanayo. Uma ngabe usithanda sobabili ongakuningani mina washo. Ngiyabuza ngithi wanganingani ngani mina washo. Mfana ngicela ungixolele mfana. Yabona undodana wakho. Ngambuka efa. Kwaphela ngayo. Kwathi noma sekusela umndondo. Ngambuka kwaphela ngayo. Khuluma ngani? Nawe ngiyokubuka ufa ungena la. Bongane. Uyageza umthini kuwe. Uyageza umthini kuwe. Uyageza umthini kuwe. Ngiyeke wena. Ngithi uyageza umthini kuwe. Ngithi uyageza. Hawu. Bokwabili. Bazungu. Hawu, sikhulekile. Hawu. Yabona ke mama, namhlanje ndodana usuku lakho namhlanje. Yabo lokusebenza kwakho kanzima nokuzikhandla kukubekela. Le mfuyo le ebekade uyiphethe ngezandla ezifudumele efana wayinakekela izokulethela injabulo yophakade isiputshuluza nasonkosikazi omhle. Ngiyabonga mkhulu ngiyabonga. Abantu abafana othi ngiphuthuma kubona. Hawu sundoda manje mfana. Hawu bomanzini. Sikhulekile. Hawu ndodana. Akhona endlini. Hawu ubheke mina. Ninjani? Hawu ubani lo? Wafana nawe. Safana ugogo wakho.